Ngisazongixina nje ngalesikipa nje lesi sikhathi eside, amavidiyo amaningi ngizowenza ngaso lesikipa sami sika-matric, ngenixina nje ngenixina. Phela ka-matric ngafika ngisebenzile yabo. So nje amavidiyo amaningi nje ngizowenza nje ngifake sona nje lesikipa yabo, ngoba ngasebenza. Fika kuleli class ngafika befungile, sebeshila abanye ukuthi ayikhona mfana wamayeka. Ngathi angisakhaleli into ey'ningi, sengikhalela nje ukufika nje ka-matric ngiphume neskipa kokungcono. Ngafika befungile, befasa amadidi, ethi hhayi ubani, hhayi isikole, hhayi uzophuma sewugogo, uphume sewumkhulu, uphume seyinini, yabo, uphume segugile. Ngagcina ngadelwa kakhulu, ngibizwa ngomkhulu weklasi, ngaqeda. Angazi ukuphasa kayi, sobe sikhulume ngako ukuthi kwenzakalani ayiphaseni, kodwa nje ngaqeda. Umphumela skipa, umphumela iskipa lesi, ngaqeda matric, ngafika qathatha. Kuthi ngagcina ngiphase kanjani hayi, wakho-ke lokho, kodwa mina ngafika qathatha. Madoda, nabufakazi. Kade ningibuza yisi iskipa lesi sami, iskipa sami lesi saka-matric. Ngagcina ngifika ka-matric.